Omnyama ngisuka le eDonauza eKhikhini isigodi. Igama lami langempela usiyabonga wakazonto. Ngithathe nalo ithuba ngithulele nawo umsebenzi wami omusha. EP nama-track awu-4. Ngithanda nokubonga futhi nawo umuntu ongisekile. Noma ngingasengiye ngisanda kakhulu ngawo ngoba baningi abantu abangisekile kulo msebenzi. Ngibonge kakhulu le-JNP nayo ngokungiseka nayo. Noma umuntu ongathanda ukuthi abe nomsebenzi omuhle naye ngiyamnikeza ithuba lokuthi athathe ukubona la umsebenzi emihle sesiyenzile. Uphinde futhi ngithathe ithuba lokuthi ngibonge labafowethu engisebenze nabo okuyibona laba ezivela nabo la kuvideo yebo noma ngeke ngisanda kakhulu ngiyabona. Singakwenzelani na sengisihlumezile wenele nje kodwa sengisihlumezile wenele nje kodwa singakwenzelani na sengisihlumezile wenele nje kodwa sengisihlumezile wenele la kwezinye indawo ezinkundleni zokuxhumana sitholakala na ku WhatsApp. Inamba yakho lithi 084 052 0121. Ngiyayiphinda futhi 084 052 0121. Facebook ikhona i-page yami uZonde kaManqenza. Bese ke ku Facebook na profile yami Omnyama sokuthi ngiyabonga na ku Instagram futhi ngikhona Omnyama nakhona ngiyabonga. Kufika izinyembezi
nithuna liyababa eceleni komuzi ekhaya kufika izinyembe zikini uma ngibona ithuna likamfowethu eceleni komuzi ekhaya kufika izinyembe zikini wekufe sixolela nini kanti wekufe sixolela nini kanti wekufe sixolela nini kanti uma ngibona ithuna liyagogo eceleni komuzi ekhaya kufika izinyembe zikini